Nginibingelele ihlobo emakhaya ngegama lika Jesu Kristu. Siyaqhubeka nohlelo lethu iqiniso. Part 2 lo weleli hlelo lethu iqiniso. Kujwayele ukushiwo ukuthi iqiniso liyababa, iqiniso liyasika, kodwa isigcino iqiniso liyaphilisa. Kwihlelo lethu lokuqala sabuka ukuthi yini idlozi. Sakuthola lapho ngokungaphikiseki ukuthi lokhu thina esithi idlozi kahle akusikho obaba bethu noma omama bethu noma okhokho bethu abashonile. Siyakuzwa lokho. Kodwa sathola ukuthi lokhu esithi idlozi kahle ingilosi ezaxoshwa ezulwini zaphonselwa emhlabeni kanye noSathane ngesikhathi uSathane ekhishwa ezulwini. Ekhishelwani na? Ekhishelwa ukuthi wayefisa ukukhonzwa nokudunyiswa, efisa isikhundla sikaNkulunkulu nesika Jesu. Siyakuzwa lokho. Njengoba uSathane exoshiwe ezulwini, into eshintshile iyodwa indawo akuyo. Kodwa lesifiso wayenaso esezulwini, isifiso sokukhonzwa, sokudunyiswa usesenaso. Futhi namandla nokuhlakanipha wayenakho, lokho futhi usasenako namanje. Manje ke kule ikhathi esiphila kuzo, kusukela ekuqaleni kahle nje uNkulunkulu edala abantu emhlabeni, uSathane usebenzisa amandla akhe nokuhlakanipha wakhe ukuthi athole lokukhonza nokudunyiswa wayevese ekufisa ezulwini. Siyakuzwa lokho. Manje ke uSathane uyazi ukuthi uNkulunkulu kuqala wayikhonzwa nobedunyiswa ngokuhlatshelwa nangokulalelwa kanjalo, kodwa nje wayihlatshelwa uNkulunkulu. Lo mhlabelo ke sisazoke sifunde ngayo ukuthi yayisho ukuthini, kungani uNkulunkulu kuqala wayikhonzwa kanjalo ngokuthi ahlatshelwe noba imbuzi noba inkomo kanjalo. NoSathane wakhanda icebo lokuthi ke nami ake ngikhonze njengoNkulunkulu la emhlabeni. Ngifisa ukuthi abantu bangihlabele. Kodwa wayazi uSathane ukuthi abekho abantu abazomhlabela eziletha nje ewuye kanje esithi hayi nguSathane ngihlabeleni. Siyakuzwa lokho. Waqhamuka ke manje nani necebo elithi cha, sizothi singabazali babo, singokhokho babo. Ingakho uzothola ukuthi ngisho isimilo salo idlozi. Uyathola ukuthi akusona lesimilo somuntu bumazi saphila emhlabeni. Umama wakho ngamazi esaphila enothando kanjalo. Kodwa mase yidlozi kuyashintsha. Uba nolaka. Uyakwazi ukuthi akushayise ngenyoka, uyakwazi ukuthi akushayise ngebhasi ngoba kunento esuke ifunda. Sayizwa leyo nto. Kuyakwazi ukuthi kufe umuntu emndenini ngenxa yokuthi umkhulu uthukuthele noba umama uthukuthele. Leyo nto ithola ukuthi ugogo noba umama esaphile bengeke zayicabanga ngisho icabanga. Uyakwazi ukuthi ugogo nomkhulu akufune into ongenayo, afuna umsebenzi, ekwazi ukuthi nawe awusebenzi, afuna umsebenzi mhlambe ozobiza 30,000. Awunalo ngisho 100 rand. Thola ukuthi mhlambe ngisho no Ramaphosa wayimisa imali yakho 350 ngisho awutholi ngisho nalo 350. Kodwa mawuyobhula ukuthi ugogo ufuna umsebenzi, umkhulu ufuna umsebenzi, umama ufuna umsebenzi, iqeda kushona ufuna umsebenzi. Siyakuzwa lokho. So sayithola zonke lezi nje kuhlelo lokuqala sathola ukuthi cha kahle lokho esithi idlozi akusiyidlozi, uSathane imoya engcolile izenza abazali bethu. Ngesinye isikhathi sithukuthelele omkhulu nogogo sithi kodwa umkhulu bakwenza kanjani lokhu nalokhu. Sisukela abantu abangenzanga lutho bayilalele. Bashonile balele njengasijwayele ukuthi masikhuluma sithi umuntu masimngcwaba sithi akalale ngani ngoxolo. Sikusholoni ke ukuthi akalale ngoxolo uma ngaba asikholwa ukuthi ulele. Uma ngaba sikholwa ukuthi kahle usazoqhubeka aphile asisize enze lokhu nalokhu. Kumele ngaba sithi kahle akaphile ngoxolo. Siyizwa leyo nto. Kodwa sikwazi ukusho lokho ngoba siyazi ukuthi ushonile. Ulele. Namhlanje ke sizobuka ukuthi kwenzakalani umuntu mayefa. Ngoba manje umbuzo uthi uma ngaba idlozi akusikho lokhu besiloko sicabanga ukuthi idlozi. Kwenzakalani ke? Baphi abakithi abashonile? Baphi kwenzakalani umuntu mayishona? Nakho sokufunda. Baphi abakithi abashonile? Lithini iBhayibheli? Futhi sithini isiZulu? Siyazi ukuthi sithini ke isiZulu. Sithi hayi cha bayashintsha babe ngamadlozi. Phambi ukuthi ke ngiqale
phambi ukuthi ngiqale ngifisa ukuxoxa ngento eyenzekile kulonyaka odlule. Kulonyaka odlule 2025 kuye kwashona umnomzana uNathi Mthethwa, siyamazi usopolitiki odumile. Mayeshona usopolitiki odumile umnomzana uNathi Mthethwa, kwamele kuhanjwe ngabomndeni kuthiwa kuyolandwa umphefumulo wakhe nomoya wakhe. Ngiyakuzwa ukulandwa komzimba, vele umlando umzimba uzongcwatshela la, kodwa kuthiwa kumele kulandwe futhi nani nomoya wakhe lapho shonele khona. Lapho kuzothathwa isihlahlana nje ebathi umphafa. Umphafa uzothathwa kuhanjwe nawo bese kuhanjwe kuyokhulunywa lapha kanti kwenziwe konke lokho. Kukholwa ke manje ukuthi umoya wakhe sewula kulamaqabongo alomphafa sibebuya naye. Siyakuzwa lokho. Bayakhuluma ke osochwepheshe besiZulu. Bayachaza ukuthi mawungenziwanga lo msebenzi wokulanda noma ukubuyisa umoya wakhe, into ezokwenzeka ukuthi uzoloke lapha ezweni laseFrance edidekile, lahlekile, engakwazi ukubuyela ekhaya. Engakwazi ukubuyela ekhaya uzoba uhlupho lapha eFrance. Uzokwenza ingozi kuleyo ndawo ashonele kuyona. Kuba uloku ezulazula lapho. Siyakuzwa lokho. Lokho ezulazula nje lapho euhlupho ke kuleyo ndawo, number 1. Number 2, kuyakhulunywa futhi kuthiwa uzolethela umndeni lo wakhe ongamlandanga, uzolethela lo mndeni amabhadi. Lo mndeni oseSouth Africa njengoba ination leFrance uzokwazi ukuthi awulethele amabhadi. Futhi enze ukuthi into zabo zingaphumeleli manje efika kubo ngamaphupho amabi kanjalo abahlukumeze kube kubi nje egcekeni ngenxa yakhe. Okwesithathu, kuthiwa futhi ngenzeka akhulume namanye amadlozi kwalowo mndeni athi hayi nakho njengoba bengangenzelanga lo msebenzi ukuthi babuyise umoya, ake niqhele kukibo. A-influence amadlozi ngamanye amazwi ukuthi angabisawunaka umndeni ke manje kube nefu nje lemnyama, kube namabhadi kanjalo. Basho kanjalo sochwepheshe, vele futhi iyona nkolo ekhona ke lokho. Abantu abayazile into engiyikhulumayo bayazi ukuthi kanjalo. Mhlawumbe ake ngidlale nje lokho, ngifuna ukuye ngidlale mhlawumbe le video sike sikuzwe kancane lokho ukukhulunywa. If it's not done, as Mkhulu has correctly said, the soul will linger around Paris, causing havoc, and as you're rightly saying, it may also become a generational crisis. What is likely to happen if the rituals are not performed is that he may actually even become a bad ancestor, and even go to the other side and influence the other ancestors who were good to the Mthethwa kingdom, to start turning against it, because as you rightly said, this is the descendant of King Dingiswayo, who actually is the actual creator of the Zulu kingdom. And so he carries around him a cloud of greatness. Njengoba sikuzwile lokho, nayi imibuzo ke enginayo. Umbuzo wokuqala, njengoba sikholwa ukuthi umuntu maseyishonile eyidlozi uyakwazi ukuthi ahambe nathi noma sikephi uba khona lapho. Mangihamba mhlawumbe manje ngisuka la ngikhona ngithi ngiyosebenza le eGoli, ngikholwa ukuthi hayi idlozi lami lihamba nami. Mawukuthi ngiwela futhi ngiyele phesheya kwezilandla, idlozi lami lihamba nami lilapho ngikhona. Sayizwe leyo nto. Nayo inkolo. Manje lo muntu okwazi ukuthi ahambe nawe lapho uyakhona akufice lapho khona, yini esuke imhlula ukuthi ayibuyele? Uhlulwa yini ukuyibuyela athi ngoba seyishonile seyisesimeni sokuba ngumoya esimeni samandla? Uhlulwa yini ukuthi ayindizele ayibuyele ekhaya ukuthi aqale nje abe seyisebenze kumsebenzi wakhe obudlozi wokugada nokusiza ekhaya? Siyakuzwa lokho. Bazophendulako sochwepheshe bathi cha, ukuthi mhlawumbe akawathola amandla ngoba akayenzelwanga imisebenzi efanele, ngoba umuntu mayiqeda kushona akabi nje idlozi ngaleso sikhathi. Sayizwe leyo nto. Okay, kuyakhulunywa vele kuba kanjalo, basho kanjalo. Na umbuzo omulandelayo ukuthi ke amandla pho wokwenza izingozi lapha eFrance, mayisele lapha eFrance, uzobe uwathatha kuphi umuntu? Sengenza nje isibonelo ke manje, akudingi ukuthi kube seFrance ngisho noba umuntu la shonele khona mhlawumbe kune road accident la eSouth Africa noma ikephi,
amandla ke ukuthi aphendule imoto nakho kulo konke lokho mawukuthi akanamandla wokuya ekhaya lawo mandla okuphendula imoto okwenza zonke lezi manga ezingaka uwathatha kuphi nanga umunye umbuzo futhi olandelayo ukuthi lo muntu mayinamandla uyakwazi ukuba namandla okuphendula imoto okwenza into eziningi ezimangalisayo ngezenziwe umuntu ophilayo uyakwenza lokhu engacelwanga engahlatshelwanga engenzakalanga lutho uhlulwa yini pho ukuthi awusize umndeni wakhe ungahlabanga ungenzanga zonke lezi zinto kakhulukazi uma umndeni ungazi lutho ukuthi lo muntu ukuphi nakuphi kanjalo kungani amandla wakhe ewasebenzisela ukwenza okubi njalo nje amandla wedlozi esebenza ukwenza okubi mawukuthi wena ubungazi ukuthi kumele umlando noma ubungazi ukuthi kwashonwa kanje nakanje okhokho balele kuyintaba ezikuphi kumele balande zonke lezo amandla asebenzele okubi okay nangumbuzo wesithathu umuntu makumele abuyiswe azosiza umndeni abedlozi elihle kumele ayolanda ngomphafa lo bengikhuluma ngawo abese angene kahle egcikeni asisize siphuphe kamnandi sibone izinto konke lokho kodwa makumele azohlukumeza umndeni ngoba phela kuthiwa mawukuthi anembuyisa kahle uyeza azomhlukumeza ngamaphupho amabi noba nje kube khona nje ibhadi emndenini kwenzeka izinto kuze kufike ngisho ukufiwe nayizwa leyo nto ngoba lo muntu obengabuyiswanga uye manje wenza zonke lezi zinto umbuzo wamuthi ke manje kwenziwa yini ukuthi akwazi ukuza ekhaya ngisho noma engabuyiswanga uyakwazi ukuza ekhaya makumele enze okubi makumele afake amabhadi sayezwa leyo nto kodwa akakwazi ukuza engabuyiswanga makumele afake inhlanhla kumele asize kwenziwa yini lokho so ngiyafisa ihlobo ukuthi sikubuke lo ukuthi idlozi ngalendlela esilazi ngayo kahle aliphathise okomzali ngoba akusiyo umzali idlozi usathane lokuthi thina sijwayele ukuthi idlozi so kuusathane nengilosi zakhe sayizwa leyo nto so kuusathane nengilosi zakhe abakithi abadala abashonile sizothola namhlanje ukuthi kwenzakalani kibo mabeshona ake siyeni ke manje kwincwadi kaGenesis ngoba ukuze sifunde ukuthi kwenzakalani umuntu mayeshona kumele sithole ukuthi kwenzakalani umuntu mayedalwa ngoba phela ukushona yi-reverse yokudala ngesikhathi umuntu edalwa ke kwenzakalani asincwadi kaGenesis chapter 2 verse 7 lithi iBhayibheli uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila umuntu waba kanjalo umphefumulo ophilayo esikutholayo ke la zihlobo nakho ukuthi umuntu ngesikhathi edalwa uNkulunkulu wahlanganisa okubili ukuthi umuntu wambumba ngothuli lomhlabathi wabese uNkulunkulu maseqeda kumbumba umuntu eyisidumbu nje lapha umzimba uNkulunkulu ukuthi waphefumulela emakhaleni akhe ini umphefumulo wokuphila umuntu waba umphefumulo ophilayo siyakuzwa lokho bazalwane ngamanye amazwi umphefumulo ophilayo kuhlangane izinto ezimbili kuhlangane umoya wokuphila ovela kuNkulunkulu nani enye futhi nomzimba odalwe nguNkulunkulu ahlanganise uJehova kokubili lokho bese umuntu abe ngumphefumulo ophilayo nawe ngifisa sikuqaphele umzimba uwodwa awuphili nalo mphefumulo phambi ukuthi uNkulunkulu awufake emzimbeni lo mphefumulo noma lo wamoya wokuphila uwodwa ungafaka emzimbeni ubungaphili kuyazwakala bazalwane ngiyathemba lokhu kuyazwakala ngoba kubalekile lokho sikuthole ingakho mina ngiqale ukuphila uNkulunkulu masihlanganisa umzimba wami nani nomoya wokuphila uNkulunkulu usebenza kanjalo ukuze umuntu aphile ba umzimba nomoya wokuphila nokufa ke kukanjalo ngiyafisa sikuqonde lokhu umzimba wodwa awuphili nalo moya wokuphila uwodwa awuphili ukuze kuphile mina kuhlangane kokubili lapho umuntu umphefumulo ophilayo ukufa ke makufika kuya reverse le process le ake sibuke ukuthi kuyi reverse kanjani kumshumayeli chapter 12 umshumayeli chapter 12 verse 7 ukhuluma ngokufa uthi uthuli lubuyele emhlabathini njengokuba lwalunjalo umoya ubuyele kuNkulunkulu owawunikayo sayizwa leyo nto ukufa ukuthi umzimba ubuyele la uNkulunkulu awuthathe khona uthulini emhlabathini nomoya ubuyele uNkulunkulu owawunikayo
kuyariveseka lokhu bekwenzeka makudalwa. Njengoba sesitholile ukuthi umzimba uwodwa awuphili nomphefumulo uwodwa awuphili, ukuze kuphilwe kumele kuhlanganise kokubili. Sho njalo iBhayibheli. Akekho umuntu owazi ngokuphila komuntu njengoNkulunkulu. Mayithi uNkulunkulu ukuze kuphile kumele kuhlangane kokubili, akukho ukuphila kukodwa. Akukho ukuphila kukodwa. Ngiyafisa ukuthole lokho. Okusho ukuthi umuntu mayishonile kahle kahle, umzimba usemhlabathini, umoya lo wokuphila uNkulunkulu owunikayo. Lo moya uwodwa nje, lesijwayele ukuthi thina sijwayele ukuthi ayicha umoya awufi. Seyizwe leyo nto. Kodwa yize umoya mhlawumbe noma singasho kanjalo indlela nje zokukhuluma le, kodwa umoya lo oNkulunkulu awusiye umuntu, awusiye lo umuntu oshonile. Kuba umuntu mase kuhlangene umoya nomzimba. Umoya nomzimba. Ingakho iBhayibheli lifundisa ukuthi umuntu mayishonile akanamcabango, akananzondo, akanathando, ulele. Sikuthatha kublog asifundeni uMshumayeli chapter 9. uMshumayeli chapter 9 kuverse 5. iBhayibheli liyaveza ukuthi umuntu ubanjani mayishonile. Lithi iBhayibheli ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa. uMshumayeli 9 verse 5. Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa, kepha abafileyo abazi lutho. Futhi abasenawo umvuzo, ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. Uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile. Futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Siyakuzwa lokho. uNkulunkulu la uthi umuntu ophilayo uyena nolwazi ukuthi uzosazoshona, kodwa oshonile umuntu akazi lutho, futhi akazondi lutho, akathandi lutho. Manje awukwazi ukuthi ayicha bakithi bangibhekile ngoba abakwazi, balele. Kuhlukene umzimba nani na nomphefumulo. Kuhlukene umzimba nomphefumulo, lo muntu akaphili. Isimo sakhe sifana nomuntu olele ubuthongo obujulile akezwa lutho. Liyeza kilanga lapho asazovuswa khona. Sisazokhuluma ngalokho. Kodwa nje ngifuna sikubambe lokuthi akazi lutho, akakwazi nawe, akakuzondi, akakuthandi ngoba akazi lutho, ulele. Kahle kahle iBhayibheli lonke likhuluma into eyodwa. Amahubo 146 iverse 3. Lithi iBhayibheli ningethembi ezikhulwini nasendodaneni yomuntu okungekho kuyo ukusiza. Kuthi ningathembeli ngamanye amazwi kubantu. Lithi iBhayibheli verse 4. Umoya wakhe uyaphuma, yena abuyele emhlabathini wakhe, ngalona lolo suku amacebo akhe ayaphela. Nayizwe leyo nto. Kuthiwa ngesikhathi umuntu eshona kuphuma umoya wakhe. Nani futhi enye? Umzimba wakhe ubuyele emhlabathini. Kuthiwa ngalolo suku kuthiwa wonke amacebo akhe noma imicabango yakhe iyaphela. Njengomuntu olele akanayo imicabango, ngeke akusize ngalokho umuntu olele. So I hope siyakuzwa, ngiyathemba ukuthi siyakuzwa bahlobo, ukuthi umuntu mayishona umzimba usemhlabathini, umuntu ulele ngoba umoya wokuphila, lo moya omenza aphile usuke uNkulunkulu akusiyo, kodwa lo moya awusiye umuntu. Ukuze umuntu kube ngumuntu kuhlanganiswa umoya nomzimba, ngoba uma ngaba sithi lo moya ongumuntu kusho ukuthi nangaphambi kokuthi umuntu azalwe abe khona kusho ukuthi bevele ephila. Siyakuzwa lokho. Kusho ukuthi mina ngaphila vele kusukela kudala ngoba phela kade uNkulunkulu namanje unayo umoya wokuphila, asazokunikeza umunye umuntu kusasa, azokunikeza umunye ngelinye ilanga, kanjalo. Kusho ukuthi ngaba lo umuntu ongakazalwa ongakadalwa uyaphila. Mawuthi umoya uyaphila ngoba phela lo moya usuhlezi ukhona kuJehova. Sukuhlezi ukhona kuJehova. Manje lapho uyabona siyagaxela ke lapho sifaka kwenye inkulumo engawenzi umqondo ngoba vele ayikho ukuthi umuntu uyaphila engakaphili. Ngoba phela masithi umuntu uyaphila noma siyishonile siyaphoqeleka ukuthi sithi uyaphila engakaphili ngoba umoya owodwa, lo moya wamenza ukuthi aphile ekuqaleni, kusekuwona lo moya ubuyela kuNkulunkulu. Awuphili lo moya. Ngoba kuze kuphile kumele kuhlangane kokubili. Ngiyathemba ukuthi siyakuzwa lokho ihlobo. Lingakho iBhayibheli lichaza ngalolu hlobo. Abanye ke bazothi cha,
uyaphila lo moya njengoba uNkulunkulu lo muntu usezulwini. Ingakho kukhona abazalwane abakholwayo ukuthi umuntu mayishona ngalezo sikhathi uyakuphi, uyezulwini uma ngaba ebekholwa kuJesu. Kodwa iBhayibheli liyakuphikisa lokho. Abantu bazoyezulwini mhla ebuya uJesu. Ake ngifunda ivesi elicacisayo ngokungaphikiseki ukuthi akekho umuntu oshonayo aye ezulwini ayokhonza uNkulunkulu. Asifunde incwadi yamaHubo, asifunde amaHubo 115, sofunda verse 17. Abantu bazoyezulwini makubuya inkosi uJesu. Asizweni. Mahubo 115 iverse 17 lithi iBhayibheli, abafileyo abamdumisi uJehova qha noyedwa kwabehlelayo ekuthuleni. Nayizwe leyo nto, kuthiwa abafileyo abamdumisi ubani? uJehova qha, ngisho noyedwa ohlele ekuthuleni. Manje ke singaphikisa sithini uNkulunkulu mayikhuluma ngalolu hlobo? Ngoba phela uJehova wazi ukuthi ubani omdumisayo. Manje uJehova ngomoya wakhe oyingcwele mayikhuluma ngenceku yakhe uDavide echaza ukuthi nasi isimo somuntu ofileyo, umuntu ulele. Yingakho zihlobo iBhayibheli malikhuluma ngokufa likhuluma ongazi ukuthi ukufa ukulala. Nanti linye ivesi elivezayo ukuthi umuntu oshonile akayi ezulwini. Khuluma uPetro la esiye incwadi yezenzo. Izenzo isahluko sesibili, Izenzo chapter 2 ivesi 34. Kodwa siqala ku29, sifunda 29 no34. Izenzo chapter 2 verse 29 no34 ithi, madoda bazalwane, ake ngikhulume kini ngokusobala ngokhokho uDavide ukuthi wafa nokuthi wembelwa nokuthi ithuna lakhe lisekhona kithi nanamuhla. Yabo, Davide wafa wembelwa nethuna nanti likhona. Futhi siyazi ukuthi uDavide ngesikhathi efa uNkulunkulu waseyimthethelele amacala akhe. uNkulunkulu wayembalela ukuthi ulungile. uNkulunkulu mayikhuluma ngoDavide emva kokuthi uDavide eshonile, uloke ekhuluma ngaye ngokuthi umuntu owayelungile. Siyakuzwa lokho? Sithemba ukuthi siyakuzwa lokho ihlobo. Kodwa elungile enjalo asize ukuthi lithini iBhayibheli? Ingaba usezulwini ke manje? Lithini iBhayibheli? Verse 34 lithi, ngokuba uDavide akanyukelanga ezulwini. Neyizwe leyo nto, kepha yena uthi, inkosi yathi enkosini yami, hlala ngakwesokunene sami. Lapho ke uyachaza uPetro ukuthi la kakhulunywa ngoJesu, ngoba uJesu wayezothi afe aphinde avuke abese anyukele ezulwini. Na ngesikhathi uJesu, ngisho naye uJesu uqobo mayefa evuka, wavuka ngomzimba, umzimba uqobo. Siyakuzwa lokho, ngoba umuntu kuzaphile kuhlangana lo mphefumulo nomzimba. uDavide akekho ezulwini, njengoba naye uDavide wayesho uNkulunkulu emhola ngomoya oyingcwele kumaHubo 115 verse 17, kuthiwa abantu abashonile abadumisi ezulwini. Akho ngisho noyedwa odumisa ezulwini kulabo abashonile. Sho kanjalo. Ake ngigcizelele ihlobo zami ukuthi njengoba sifunda nje lamavesi ayabeka ngokusobala ukuthi umuntu mayeshona, ukushona kufana nokulala. Liyeza ilanga lapho lawo abalele, lithi iBhayibheli uJesu abalelele kuye, abafile kuye uzobavusa, njengoba iBhayibheli lisho kwincwadi kaMateyu 24 kwabaseTesalonika. Kuyeza ilanga lapho bonke abafele kuJesu, uJesu mayiqhamuka ngamandla amakhulu ngamafezulu, uzothi vukani, vukani, vukani. Ngisho nabantu bembozwa ngamatshe, nabantu bashiswa, kodwa iqiniso lithi uNkulunkulu uzoyivusa imizimba ihlanganise nani nomphefumulo. Ingakho lithi iBhayibheli kuyovuleka amathuna, ngoba ukuze umuntu aphile kudingeka lo mzimba lo. Siyayizwa leyo bazalwane, uNkulunkulu uyawuthatha lo mzimba awenze ukuthi ube musha, abese afake umoya wokuphila kulo mzimba. Uma ngaba ubungadingeki lo mzimba, amathuna avulelwana uJesu mayibuya, umzimba uyadingeka. Yazi mawubuye emngcwabeni, mawuhamba imingcwabo uthola ukuthi ngempela abantu badideke kakhulu ngendaba yesimo sabantu abafileyo, ukuthi umuntu kenzakalani kuye mayefa. Ngoba uze emngcwabeni bathi abantu ayicha, hayi ke asingakhali kakhulu, usephumule manje ugogo. Kodwa sikusho kanjani ukuthi usephumule mawukuthi siyazi ukuthi sazophinde futhi abe yidlozi, ahlupheke mayesibona mhlambe sihlupheka, mawukuthi idlozi elihle akafuni ukuthi esibona sihlupheka,
futhi naye aphinde ahlupheke ehlushwa nje izinto-ke zasemadlozini esingazazi ukuthola ukuthi hhayi siyagodola noba ngezinye izikhathi ukuthi hayi cha uselambile ngezinye izikhathi ukuthi akajabule. Siyayizwa leyo nto. Ukuphumula okunjani-ke lokho umane ungajabule, umane ugodola, umane ulamba, awuphumulanga lapho. Kodwa siye sithi wenze njani? Uphumule. Sibuye sithi ulele ngoxolo, kodwa siye sithi hayi cha umuntu phela abakithi basibhekile. Hawu, basibheke kanjani manje kodwa ngenkathi sibangcwaba bese abalale ngoxolo, balele. Siyayizwa leyo nto. Manje yonke le nkulumo iyaphikisana, ikhombisa ini? Ikhombisa ukudideka komqondo ngokuthi yini le yenzekalayo. Nakubantu abangamaKristu kukhona ukudideka futhi, ngoba umshumayeli noma umfundisi umile ngesikhathi umuntu engcwatshwa ethi cha ke manje seyisezulwini noJehova kwindawo yomnandi impela, seyisezulwini, singabisakhala kakhulu kanjalo kanjalo. Phinde udideke futhi mayiqhubeka intshumayelo ithi uyeza uJesu uzofika azomlanda lo muntu amvuse. Umlanda kanjani? Umvusa kanjani? Ngoba seyivele esezulwini. Siphi isidingo sokubuya kaJesu mawukuthi masishona yithini siya kuye uJesu? Sabuyelana uJesu. Manje naleyo nto iveza ini? Ukudideka. Iqiniso ke yileli esiqeda kulifunda ukuthi umuntu mayeshona akaye ezulwini, akaye futhi naphansi emadlozini njengoba kuthi khona abaphansi. Seyizwa lona bazalwane, umuntu mayeshona uyalala, umzimba ubuyela emhlabathini, umoya wokuphila ubuyela kubani? kuJehova uNkulunkulu. Uyothi omunye, pho ivela kuphi ke yonke le nkulumo edume umhlaba wonke ukuthi cha umphefumulo awufi? Bene ngidalisise kahle le nkulumo la iphuma khona umsuko wayo kule ensimini yase-Edeni. Kunensimi ekuthiwa kuse-Edeni lapho uSathane wakhuluma khona amanga. uNkulunkulu waqala wakhuluma iqiniso, bese uSathane wakhuluma amanga. uNkulunkulu mawufunda incwadi kaGenesis chapter 2 kuverse 17, uJehova uyala umuntu ukuthi angadli umuntu kulomuthi la onesithelo sokwazi okuhle nokubi kanjalo kanjalo. uNkulunkulu mayeqeda kumyala uthi mawudla ke kulesithelo, ngaleyo langa udla kuleso sithelo uyakufa nokufa, ngamanye amazwi uyakufa fi. Afike-ke manje omubi, lawo uGenesis 2 verse 17. Afike-ke manje umubi uSathane. Maye ekhuluma noEva uthi uSathane awuyi kufa nokufa, ngamanye amazwi uthi hayi cha ngeke uze ufe okwangempela, noma ngaba ngathi ufile uyobe awufanga, uyobe uqhubeka uphila. Siyayizwa leyo nto. Nazi izinkulumo zimbili, le ekaNkulunkulu ithi umuntu mayona uzokufa nokufa, bese kuba khona inkulumo ethi cha ngeke ufe nokufa, kuzoba ngathi nje ufile kodwa awufanga, umoya uzoqhubeka uphila. Ngamanye amazwi namhlanje inkulumo ekholwa abantu abaningi yile kaSathane ukuthi cha umuntu ngisho nobe efile kodwa akafanga. Kungani uSathane ejabula abantu babekholwa leyo nkulumo? Yingoba uyazi ukuthi mawukholelwa kuleyo nkulumo ayishilo, kulula ke manje ukuthi umkholwe mase ifika ezenza ukhokho wakho noba ugogo wakho noba ubaba wakho noba umama wakho. Sayizwa leyo nto, ngoba vele ukholwa ukuthi umama nobaba nokhokho nogogo abafanga. Sekulula ke manje ukholwe ukuthi vele naba bezongivakashela, naba befina ngibahlabele. Sonke leso sikhathi kuSathane nezingilosi zakhe bafuna ukuhlatshelwa. Siyakuzwa lokho ihlobo. Sokubalekile ukuthi siqwashe siwaqonda amaqhinga kaSathane. uJesu mayikhuluma kwincwadi kaJohn chapter 11 verse 11, lapho kule ncwadi kuJohn 11 ilapho uJesu wayezovusa khona uLazaro seyifile. Siyakhumbula uthi uJesu mayikhuluma kubafundi bakhe uthi hayi uLazaro umhlobo wethu ulele, kodwa ake sihambeni ngiyomvusa. Bathi abafundi Nkosi mayilele simiyeke phela uzolulama ngoba begula manje seyithola ubuthongo ku-right. iBhayibheli liyaqhubeka lithi uJesu wayekhuluma ngokufa kwakhe. Uyabona ukuthi kuJesu ukufa kufana nani? Kufana nokulala. Ngamanye amazwi mawumKristu uba nalo mqondo wawukubani? WawukuJesu. Umqondo wawukuJesu uthi umuntu ofile ufana nomuntu olele. Mawukuthi ke unomqondo kaJesu, umqondo kaJesu umqondo uthi umuntu ofile ufana nomuntu olele. Nakho kokugcina bese ngiyama la kule nkulumo ngeke nginikeze ithuba lokuthi nizindle futhi netshisa.
Okugcina umuntu uzobuza athi cha ngiyakuzwa ke wesamka manje kungani pho ngimphupha omkhulu ngimphupha ugogo kanjalo lokho ihlobo zami ngizophendula nje ngamaphuzu amabili. Okuqala mhlamba ngisho ngithi yebo kuyiqiniso ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma ngamaphupho kodwa into uNkulunkulu ayikhulumayo ngephupho akumele iphambane nento uNkulunkulu ayikhulume ngezwi lakhe. Kumele saqapheleke amaphupho. Okwesibili yilokhu ke ngizokusho. uSathane uyakwazi ukwenza ukuthi uphuphe. uSathane futhi uyakwazi ukuthi ayiphendule azenze ukuthi abukeke njengomkhulu uqobo. Nayizwa leyo nto angeke nje ngenze isibonelo ukuthi lento siyibone. iBhayibheli liyayisho lento kodwa ngifuna ukuyisho nangesibonelo. Mawufunda kwincwadi kwabaseKorinte besibili chapter 11 ku verse 14 lithi iBhayibheli uSathane uyakwazi ukuyiguqula azenze ngisho ingilosi yokukhanya abe ingilosi bomnyama. Siyakuzwa lokho uyayiguqula uyaguqula uSathane. Ingakho kuEva akafikanga njengoSathane nje njengesimo sakhe lesi eyisona. Kodwa mawufunda incwadi kaGenesis chapter 3 uSathane wafika kuEva njengani njengenyoka. Niyayizwa leyo nto? Uqaphele futhi naloko njengenyoka liyasho iBhayibheli ukuthi uSathane inyoka endala. Kungani idlozi kuthiwa isithunywa ingilosi? Futhi kungani idlozi mali lizibonakalisa emakhayeni lizibonakalisa lifika njengenyoka? Lokho akusibonisi yini ukuthi yilezi azithunywa ezawaya ezulwini yile yanyoka endala? Nayizwa leyo nto? Kodwa abantu ngeke bakubona. Nakho bengisakukhuluma kodwa ukuthi kuEva wafika njengenyoka. Lokho kuveza ukuthi uSathane uyakwazi ukuyiguqula asenze noba yini. iBhayibheli lisitshela lokho. Kodwa mase ubuyisa nje umqondo wakho. Umuntu ngisho abantu bayakwazi ukwenza umfanekiso omunye umuntu. Ingakho nginezithombe. Zikhona izithombe zami zenziwe abantu, abanye bayidwebile. Okunye izithombe zefoni kanjalo. Konke lokhu umfanekiso wami owenziwe umuntu. Uma ngaba ke umuntu ebuthakathakeni bakhe uyakwazi kodwa ukwenza umfanekiso omunye umuntu kuphume njengoba enjalo. Yini engahlula ukuthi uSathane akwenze lokho njengoba enamandla kangaka? Siyazi ukuthi umuntu bazalwane wenziwa waba kwisimo esingaphansi kweingilosi. Ingilosi zinamandla kunabantu, zinokuhlakanipha kunabantu. Abantu mabekwazi ukwenza umfanekiso womuntu, umuntu kube ngathi uye straight. Zingahlulwa yini ingilosi ukwenza lokho? uSathane uyakwenza ke lokho, uyakwenza nasemaphushweni. So buningi ubufakazi balokho ngisho naseBhayibhelini. Okusho ukuthi ke akusilo lonke iphupho oluphuphayo mhlambe elivela kuNkulunkulu noma elivelela nje kuwe. Amanye amaphupho kakhulukazi waqaphele la amaphupho kungathi kuyindaba zamadlozi. Amaningi wawo avela kuSathane. Thothi ufuna ukuhlatshela kanjalo. Okunye kokugcina ngendaba yephupho nakho okulula nje. iBhayibheli kwincwadi kaMshumayeli chapter 5 ku verse 3 liyasho ukuthi iphupho liyavela nangobuningi bomsebenzi noba ngokuxakeka. Umuntu mayicabanga kakhulu exakekile uyaphupha. Nangaphandle nje kokuxakeka, ukucabanga nje kakhulu, ukucabanga ngento yayiphupha into ubuyicabangile, uyamphupha nomuntu bomcabangile. Siyakuzwa lokho. Iphupho liyavela nangaleyo ndlela. Manje umuntu ke mawukuthi lonke iphupho alibonayo uzocabanga ukuthi ayicha kushuthi kunento idlozi likhulumayo, uyophela impela izangoma zithi hayi mbohlaba lokho ya. Ngenza isibonelo kulesifundo esidlule noba kule nkulumo edlule bese ke sayikhuluma ukuthi la endaweni la ngihlala khona izangoma zonke eziseduze nesikudeni kancane zahluleka ukuthola umuntu obelahlekile nje eweni kingqeke eweni, zithola ukubona into ela. Kodwa sizozikholwa ukuthi kumele zibone into eyile ekudeni kwilizwe lapho abantu bengaboni khona, kwilizwe lamadlozi. Sibone ukuthi ugogo wakho uthi ucabanga ukuthi nakho umuntu ehlulwa ukubona into ela, ukuthola nje umuntu ola, umuntu angathola ngisho na izinja. Kodwa zonke izangoma zahluleka, zayimkhomba le nale. Manje ngithi ke boyicabanga leyo nto. Ngoba namanje manje ngisuke manje la ngihleli khona ngiye kwisangoma ngithe ngiphuphe ukuthi nokuthi. Ngingaphuphanga lutho. Siyongitshela ukuthi kusho ukuthini. Ngeke singitshela ngiphuphanga lutho.
Manga ngiye manje ngithi hayi cha ngiphethwe ikhanda lingapheli ngisho ngingaphathwanga ikhanda liyosho ukuthi hayi kunesikhwama akumele sithathwe noba kunalokhu manje sikuqapheleke lokudukisa hlobo kube khona okunye futhi isangoma sikhulume into ekhona kungani sikhuluma into ekhona ingoba leso sangoma vele sisuke sisebenza ngalomoya welezi ngilosi ezawa zinamandla ziyakwazi nokubona futhi izinto manje ke kungasimangazi lokho mazibona into eyikhona mazikhuluma into eyikhona ngezinye ikhathi kube khona kodwa nalokho kukudukisa ngoba usathane umdukisi into ephathene nosathane iyadida abantu iBhayibheli njengoba ngisho ukuthi kuMshumayeli 5:3 ukuphupha kuyeza ngezinye ikhathi nje ngokucabanga kakhulu ngisho umuntu mawukuthi wawumthanda wakini wasekhaya seyishonile ngenzeka ukuthi umphuphe akusho lokuthi kunento seyifuna hayi ufikile umalume kimi ngephupho ngimbone kenze ukuthi nokuthi umuntu mawumthandile noba ngisho noma ungamthandanga yabona angisho abelungu sijwayele ukuthi abanamadlozi kodwa ngeke ukuthi abelungu ababaphuphi obaba babo nomalume babo nogogo babo nomkhulu babo babeshonile nayizo leyo nto bayabaphupha kodwa bahlabi lutho ababhuli lutho impilo yayiqhubekela nabo sibabona beyiphilela beshayela imoto ezinhle abanamabhadi kodwa thina esiloku sihlabile kuphela inkomo amabhadi ayazakhela kithi manje siqapheleke lezo zinto hlobo zami inkulumo yethu ke izoma la ngiyafisa namanje ukuthi ngikhulekele umuntu othi ngiyafisa mina ukulandela indlela zikaNkuluNkulu uNkulunkulu nomusa baningi abantu abayidayisile badayise ngokukholwa kwabo abanye bagcine benza amasiko amadlozi uNkulunkulu leyo nto uthi akayithandi kwincwadi kaJeremiah chapter 3 leyo nto uyifanisa nowesifazane ongathembekile kumyeni wakhe mawufunda incwadi kaJeremiah chapter 3 ku verse 1 uNkulunkulu uyasho ukuthi umuntu wesifazane ongathembekile mayehamba ayolala nenye indoda umyeni wakhe yomthatha yini ithi cha phinda aqhubeke uNkulunkulu athi kodwa nina nikwenzile lokhu kimi nenze lokhu nikwenza futhi nabantu abaningi lokhu uNkulunkulu usuke ethi nikhonze uNkulunkulu abaningi kodwa mawufunda uverse 7 uNkulunkulu uyaqhubeka athi kodwa usho kanje uJehova uthi buyelani kimi nayizwe leyo nto uNkulunkulu uyasimemela ukuthi sibuyele kuye ngisho noma sesimkhubile kangaka sesimzwe obuhlungu kangaka sakhonza ingilosi ezahlubuka uNkulunkulu ezawaya ezulwini sithi obaba bethu omkhulu bethu uNkulunkulu uthi nalokho namhlanje angakuthethelela masibuyela kuye sizomkhonza simkhonze ngendodana yakhe uJesu Kristu kuhlelo oluzayo sizobe sifunda ngomlando noba ngomsuka wokuhlaba ukuthi kuphuma kuphi ukuhlaba kuvela kuphi ukuhlaba sifunda ngomlando nangeBhayibheli sibuka ini ukuhlaba ukuthi le ndaba yokuhlaba kuhlaba inkomo nezimbuzi nanani konke lokho kuvela kuphi sifunda lokho kuhlelo oluzayo ake ngikhulekele umuntu ofisayo ukuba kwisayidi likaJehova asivele namehlo uNkulunkulu ngegama likaJesu Kristu nali inkosi izwi lakho silifundiwe nako futhi inkosi sakhuluma ngezinto sayiphula ubuchopho sibe singazilutho ngowazi konke baba siyaziphonsa ke enyaweni zakho Jehova namandla ngiletha inkosi kuwe abaningi babantwana bakho abawenzile kamaphutha abalenzile iphutha zokuloke behlabela abakubo kanti usathane ebadukisa ezenza abakubo siyakunxusa inkosi yezulu ngegama elinamandla likaJesu ucela ubageze ngegazi likaJesu siyakunxusa baba ukuthi uthethelele zonke izono esizenzile ngokungazi baba usize singalahlekelwa ubukho bakho singalahlekelwa usindiso lethu konke lokho sikunxusa sikuthemba ukuthi uzizwile ngoba ubaba unothando nomusa omangalisayo sicela ngegama likaJesu Kristu amen.